ngizeyibophe ibhakuzayo bhaku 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 hayi ngafana keyboard bhakuza bo awubhaku bhaku ozani awubhaku bhaku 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 bhakuza awubhaku bhaku kuze eshona kubhukuza inhliziyo ezibovu uJesu laphi lapha unaphi ukugcwele lapha useko kodwa sihlukanisene ushado nomshado bantabami asibe ngisizwe mafasithi lathi nathwala yonakalifa ngelomuntu efasi awuphume unjalo uyibambile into kaNkulunkulu amen for a purpose uhlukanisene uNkulunkulu buka nje kwesitele kwakukuncane kodwa kwasindi isizwe sikaNkulunkulu ngaye. You are never too young for your ministry. Amen. Oh amen. Ngicela mase ngiqede kakhulu ngikhuze. Oh amen bazalwane sengiyaqeda. Ephesians 2:14 mama lokhu ngicela ukufundela kafishane nje. Ephesians 2:14 nje lethu verse 14. Ngokuba yena ungukuthula kwethu owenza kokubili kwaba kunye nowabhiliza udonga olwahlukanisayo olungubuthi. Ngiyabonga. Yena nje you've got an access manje. Amen. Usunalo ukungena wena. Siphila bazona kunabantu sibuya emndenini engafani. Khona abantu abebekhonza amadlozi bekuma altars athile. Amen. Uma nje mina ngiyakhumbula ekhaya ngizalwa abanyathi baba ngibosindana bombhenzi. Uma kuzalwa ingane kuthiwa yenzelwa imbeleko babuzwane. Ithathwe kuhlatshwe imbuzi izobekwa la iyiso kubantu abadala. Niyeza bazalwane ishuqiso liphepho ibithu uzobikwa emsamo. Abikwe umntwana akhule nokubikwa kwasemsamo. Oh amen. Ahambe nalento okubikwa kwakhe kuze kube yini azafike la enkosini. Mayefika la enkosini sekumele bazane bamkhiphe kuleya altar bambeke kuleni. Awu amen bazalwane. Ayibonge inkosi. Uma lo process ingenzekanga khona izinto ayakwazi ukuzithola enkosini. Lithi ke kwabhidlizwa udonga olulusehlukanisa nathi noNkulunkulu. Ngamanye amazisanikwa ukungena manje. Mina ngithenje ngizokunika identity yakho. Ukuhamba uzixaka uthi mina Nkosi yami ngoba ekhaya kwakunje cha you are sorted forever now. Usakwazi ukungena nawe. You are allowed to come boldly before the throne of grace. Ayibonge inkosi. Ungasakhaleli ukuthi mina ngaba yena nomsakano lo. You are a new creation manje wena. Sakubhidlizwe udonga. You've got an access manje yokuziyela eNkulunkulu. Awusadinge imbuzi ezokubika. Oh bazalwane, that is your identity. Amen. Sani ukube ngoklifi Bible uhlanganisele ewemsimbeni okubili kwababuni. Bazalwane. Hey sinokuthula noNkulunkulu. Lithe eqala ngibangcwele lifundele wasikhethela kuye umhlaba nezulu ungakasekelwa ukuba sibe ngcwele. Entshubelweni ethi yonke kubantu abasha asizukuyeka ukumba la ebungcweleni. Asikazuyeka ukumba la ekutheni la endlini le eyindlu kaNkulunkulu akujolwa akuqonwa. Noma kungathi ivangeli ekudala kodwa simile kuloko esafundiswa kona nathi. Lithi uthi uPaul le ndaba eziningi ninika sekuzindaba nami enginika abantu abanamandla okuzithwala. Amen. Ngiyazi impucuko isingene kodwa sisamile la. Asishelisi asisheli asikhotshipi. Umuntu uyamlinda uNkulunkulu mayengafikanga lafikanga nomshado wakhe mayefikile ayibonge igama lenkosi. Kodwa siyahamba la sifaka umselethi ngasibengcwele. We cannot compromise on that. Yes, God is very desperate, but the quality. Sibeke standard bantu abasihamba ngaso. Asizohlehla kuloko satshela kona nathi. Awu amen. I remember ngiqala ukusindiswa ngifuna kakhulu la. Ngiqala ukusindiswa
ngifika ko 90 bani yayingekho ikeyboard zingekho ituli kubekwe itende emakhaya ngivele emakhaya kubekwe itende lamasosha eli brown kukhanyiswe ilight ekhanya kancane lapha phambili khona ngihlala phansi manokhonza mangifika la ngendlela ngizizame ngayo ngizizamile babuzana ngizizamile hey ngikame nami nendlela zila ngizizamile ngathi cici ngathi phonsi ngathi vaseline emlomeni hey ngani ayibona hayi ngiyobakhalisa le ndawo ngashona khona ngayo phonsi mangifika khona ubaba yini akhona ituli la akhona utho la yashuba into baba leyasegoli lePumalanga umwamnisi ewamnisi ngani mako ikhona ko ecungathi ndebele ngathi bamdebelana ashumayele azisho zonke izono zami basalwana ngidinweni ngibele ekhaya ngikuphinde ngize lo muntu uyathukela enhlamba eleke memkhwele nje babuza athi nje umuntu usindisiwe nathi indlela nginengane lapha ngithi awema manje usipho ngizomenza njani akasalungile nkosami weza nje ngesintambo badlathi hey bafika magebe evuka ivangeli amen wasale kathi ngikaze ngiqala ngangasemubi ayikama ngisho yabona usathanda umuntu awubona ukuthi unancegela unamadola athi awuboni lutho nje kodwa ungasamfuni hawu kanti iminyama kanje amadola athi nje hayi awusamfuniki wathi afika naye akasemubi ukuthi awoni mama akasemubi kodwa ngamcela nje umuntu omubi kanje sekuphela uthando sekukhona sendlela ephela kaKristu mayifika uJesu bazalwane kumele kube khona ukuhlukaniselwa ngoba akezile mahala empilweni yakho uma ebiza uNkulunkulu ngensindiso yakhe awubizela umase ufike la kuthiwe ngabe somenzisani lo mzalwane ubukwa isidingo endlini kaNkulunkulu bese kuyahamba kuyofunakala umuntu ozokwenza lento ngiyaphinda uNkulunkulu akasona isidingo ukuthi ene ufika sindisa umuntu engazi uzomenzani mase fike la uhlala ikhabhinethi lezulu libiza imeeting lithi usekhona usindiswa kodwa sizomenzisana kodwa kuhlala kuqalwe phansi kuhlalwe kubonakala isidingo endlini kaNkulunkulu bese kuthiwa hambani uyosifunela umuntu ozokwenza lento neyithola bazalwane uyayibona yini ithe ingane akekho umuntu labo ongezi ukuzokwenza lutho bese uma ufika ungena kuleyo nto usuke sekukwelaka noma uyayibamba noma uyibamba abanye basayijaha kuze kube manje abakayifici kodwa khona sebeyificile khona basayimisele ukuyifica ngoba you are called for a purpose uMestu ihlalelwe inkandane ahlangane nalutho kodwa uzosindisa isizwe sikaNkulunkulu how amen as young as she was you can do it now amen une access ungasakhali kakhulu Romans 8 verse 1 how amen abakuKristu bonke sikhululiwe emthethweni wokufa khululiwe wena ma that is your identity lento ethi kithi sisakhula sihlupheka mina nje vele khanje akekho okuphumelelayo ukhishiwe kulezo zinto manje wena mina ekhaya nje na akekho nje ongaphusi so azicela utshwala nami ngokusibamba phela mase kuphuza lokuthiwa kunuki imikhuba yakho ngangabona buphiki anike imilisheki ngithi imilisheki hathi manje ngiphuze angiboni mina kodwa manje usumazi ucishe nemilisheki hawu ngangongcwele ecishe bo imilisheki nje lena abasaphuzo sisibameduze kwami uthi thou shall not ngiyalizwa ukuthi igilo ngomile nje baphuza hayi bo ngabona amazwi sesuke bephaka nje bephambi kwami hayi wena aphakama amazwi kanti khona into la kumilisheki niyeza bazalwane ungathi ayinani bephuza ekhaya shothi nami njengophelele etshwaleni hayi akusekho ukulahlwa kubo bonke abakuKristu Jesu ngoba umthetho kaKristu usikhululile manje emthethweni wesono nokufa awusabophelekile ukuhamba njengabezizwe nanjengabakini niyeza bazalwane
akusekona okwakho lokho wena ukuhlukanisa lokho ukhishiwe manje kulezi zinto wena umntwana kaNkulunkulu angazi ngifike kanjani lezi zinto uNkulunkulu angazi ukuthi uyazi amen amen akusekho ukulahlwa khona abantu abazilahlayo la endlini mina nje khavela yikho into enhle evelayo noma ngafunda kanje vele ngizofundela ukuhlala ekhaya akusekho ukulahlwa ngoba umoya kaKristu sikhululile manje emthethweni wesono nokufa hawu amen zonke izinto ebezisibulala ebusheni bethu bangcwele sesisusiwe kuzona khuluma namantombazana azilahlayo amen amen ngiyangithola kodwa siyathola asesithule kakhulu kodwa hinda ndoye emnandi ngeya khonko siya giso dese buyo hola kosi emoya Be rooted in Christ. He said, he began. Uthi lo mhlabelelo emoyo ingcwele ngoba intando yami alithi ngize ngibe ngowakho intando ibe eyakhe ize ibe eyakho
Nkosi. Hallelujah. Bakhona bangasho nami namhlanje ayibe ngeyakho Nkosi intando. Ayiphele intando yami. Oh amen. Hallelujah. Hallelujah. Yo bazalwane. Oh. Hey. Ah. Uthiwa ngiqhubeke. Amen. Be rooted in Christ. Alaya kasha katalemanda. Olona le akapata laya. Enda lama koshe keta. He's be rooted in Christ. Asibenga abaxhilile Nkosini. Mantombazane, asibenga abaxhilile. Sikhila kanjani eNkosini? Uyatholakala emthandazweni, uyatholakala ezifundisweni. Amen. Enkonzweni uphakathi. Be rooted in Christ. Ashakata limaka. Ukepelese ketaya. Be rooted in Christ. Amen. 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 Oh moyeni wena. Oh akonkosi. Ize. Corinthians chapter 6 verse 19. Hibe. Yeah. 6:19 yet. Oh, First Corinthians chapter 6. Oh, verse 19 yet. Sesiyabhala bazalwane. Kepha nazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli ngcwele okuyina enamamukela uNkulunkulu. Anazi yini imzimba yenu iyithempeli kaMoya oyingcwele enamamukelayo. Amen. Ayikho into ebuhlungu njengokutshelwa umuntu ingubo noma ikhathulo noma ijazi. Uma ngigqoke nje uma ngigqoka usethe nje habe wazwaqina ngejazi lami. Mangigaqa la esitulini lihuqa phansi asuma zolixosha kulungisa ngoba anganelakhe bazalwane. You get what I mean? Maye yakhe ingubo awusaba nokushutha ngayo ngoba yona eyakho eyomuntu uzothi kanti usokuwa ngengubo yami. Anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli. Manje nenziwa yini mantombazana ukuhlikiza into engeyonenu kangaka? Awunamzimba, awunamsuzwini.